ngase ngicela kuma ukuthi ngicela ukuhamba ngiyobona umuntu okuyena obonayo. Sure. Ngithe mengifika-ke kumuntu obonayo ngilichaza lonke udaba. Ngilichaza ukuthi ubaba omdala uyena owenza izinto, ubaba omdala uyena onakho konke ekhaya. So umuntu-ke ube esengitshela ukuthi ubaba omdala ungazi ukuthi uyena owathatha amandla alaba abanye obaba abamlamayo. Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda enhla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sabengalela le iBlack Live TV igama lohlelo-ke izimpande nezama-Afrika. Igama lami uKing Sichaka ngwalapha kaLuqa. Ngithemba ukuthi abantu banethezekile kosofa. Nawe kohlela ebhentshini sakubingelela sithemba ukuthi ushap yonke into ihamba kahle hlangothi zonke zomhlaba. Sila ohlelweni lethu libizwa ukuthi izimpande zama-Afrika nje sizoxoxa sidinge inkinga abantu ababhekana nazo ezithinta ukuthwala nezinto ezasetshenziswa makubo nje ukuze abanye bemndeni baphakame bayibone bedlondloba lezinye izingane mayimbuya ngothi. Asibingelele sihambele sethu sinaso namhlanje sizwe ukuthi kunjani nje empilweni sabona sisi? Yebo sawubona. Unjani ngoba? Ngiyaphila njani bhuti? Hayi, sikhona thina singezwa kuningi. Hayi sikhona nathi. Mntaka mama, qale phezulu nje sazi wena, sazi indawo okhule kuyona, sazi ukukhula kwakho ukuthi kube njani. Igama lami Amahle wakaZuma. Ngikhulele endaweni yaseMzinto. Shuthi sikhule ekhaya sikumuzi omkhulu nje. Sihleli nobaba bonke beba u5 kubaba omdala elandela ubaba wami bese kuba ilaba abanye abamlandelayo ngemumva. Yebo. Shuthi ekhaya sikhule nje kuumuzi okahle ongasokole kakhulu. Kodwa if sibuka ubaba omdala obekuyena okwazi ukwenza zonke izinto ekhaya okudlula obaba bethu sonke. So ngokukhula silokhu sibuka ukuthi izinto zonke ezenzakalayo la ekhaya noma sicela into sicela kubaba omdala. Sure. Yonke into nje into esifisayo mhlawumbe ugugelwe into ezesikole mhlawumbe khona itrip esikoleni sizocela kubaba omdala. Kodwa bakhona nabo baba bethu umuntu obengazi ukuthi ungcono bekuyena baba omdala. So no baba bethu mawubacela ubethi ucele kubaba omdala. Yebo besenzela-ke bandla shame zonke izinto ngendlela ebisuke sicele ngayo. Then kuthe uma silokhu sikhula ukuhamba kwesikhathi nami ngiyakhula-ke ngiyabona izinto zenzeka ekhaya. Ekhaya bekukhona amaplazi-ke kumuzi nje onamaplazi khona ogandaganda kulinywa kwenziwa yonke into. So ubaba omdala uyena obe-operator zonke lezi zinto ezisekhaya egcekeni. Obaba bethu kuyibona abasebenza kulezi zinto zala ekhaya. Befana nezisebenzi zakhe. Yebo befana nezisebenzi nje mawucela into bazokutshela ukuthi icele kubaba omdala. Kodwa into ebiba inkinga obaba bebengaholi la ekhaya. Mawuthi ucela into ubaba ubevese athi ubaba omdala nje uyanenzela nifunani. Kodwa sibe sicela kuyena ngoba phela thina besibona kuumuntu osebenzayo naye njengale ekhaya phela mawusebenza kuyaba khona noma envelope encane kuyaba khona envelope encane ofanele ukuthi unikwe yona phela njengesisebenzi noma ubongweke at least. Kodwa leyo nto ibingenzeki kubaba bethu. So ukuhamba kwesikhathi ngaze ngabuza uma cause noma bengithi ngimtshela athi utshela baba wakho ubaba mengimtshela yena into mengicela into ubaba uzositshela ukuthi asicela ubaba omdala. So uthe sengikhulile nje impela sengiqede nesikole ngilokhu ngibona izinto ukuthi zisalokhu ziqhubeka ngale ndlela endala. Ngithe sengibona ukuthi hayi cha impela ziyashuba ngase ngicela kuma ukuthi ngicela ukuhamba ngiyobona umuntu okuyena obonayo. Ngithe mengifika-ke kumuntu obonayo ngilichaza lonke udaba. Ngilichaza ukuthi ubaba omdala uyena owenza izinto, ubaba omdala uyena onakho konke ekhaya. So umuntu-ke ube esengitshela ukuthi ubaba omdala ungazi ukuthi uyena owathatha amandla alaba abanye obaba abamlamayo. Kahleni bo. Ngoba phela yena angithi bekuyena omdala owazi zonke izinsila zala ekhaya, owazi yonke into ebiyenzeka la ekhaya. So uyena-ke obethathe izinto zalaba. Cause laba nje mawuthi obaba bethu laba abanye mawuthi ukhuluma nabo ukhuluma mhlambe kabi ngobaba omdala bebevese bavuke ngolaka ubone nje ukuthi
hayi bayakulwisa-ke la. Iyona nto eyenza kakhulu ke ngize ngihambe ngiyobona lo muntu. Uthe lo muntu mesesho yase yabuya ingqondo ukuthi lento le iyenzeka ngempela ekhaya. Ngithe mase ngibuya ke sengimtshela umama. Hayi ngihlale naye phansi ngimchazela ukuthi hayi ma ngiye kobona umuntu endaweni wachaza kanje istory ukuthi baba ngazi ukuthi ubaba omdala usebenzisa amandla abo ukuthi kube uyena ophumelelayo la ekhaya njengoba kubona sebeyisebenzi. Then uma angilwiseke athi angikwazi ukukhuluma leyo into. Then mefika nobaba ngithi ngizama ukumchazela hayi abone ukuthi imina mhlambe onamanga. Inkinga ke manje ngiyasaba ukutshela nalabo abanye obaba abadala nomndeni cause angithembanga uyena lo ongizalayo nabo futhi oma. So angazi ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi ngihlalise umndeni nguchazela ukuthi njengoba kungazi ukuthi abanalutho uyena ubaba omdala onotho ingenxa yakhe ubaba omdala wasebenzisa inhlanhla zabo cause vese bebezalelwa esekhona yena. Uyena obekwazi ukuthi ukuthi insila zalo zikephi. So njengeyingane excuse me, njengeyingane I know ukuthi ingane hlezi ziqoshelana lapha nalapha. Ubaba omdala wakho unazo ingane? Yebo unazo. But unkosikazi akanayo? Yebo. Zengane iqhamukapi? Ileyo nto ke ebiyinkinga cause besicabanga ukuthi mhlambe unazo izintombi ezinye ngaphandle. Lezi ngane la ayithole khona cause akakazi abe nonkosikazi. Kushuthi ezeyintombi. Kushuthi ezeyintombi nje. Akaze nimcabange la koma benu. Phela ukuthi umuntu mase esezelwe vele ekhaya. Ngisho ngathi wakhona enikusolayo uvese uzofana nathi sonke la ekhaya. Kungenzeka kuba noma besisola ukuthi mhlambe kubona oma abanye. Noma even kuyena lo wami because indlela wonke umuntu ovela avuke ngolaka ngayo mekhulunywa ngobaba omdala la ekhaya. Sure. Inkinga asikwazi ukuthi ungathini ngoba kuvele kuthiwe ayikho into engashiwo wena uyingane kabi kade uzalwa manje. So ayikho into ongakwazi ukuyisho wena. Shuthi abantu abangasetshenziwe la ekhaya inina nezingane abomdala wakho ngoba izingane abomdala wakho uthi ziyakwazi ukunqofa ukuthi nanicela kubaba wakho. Yebo. Nani niyakwazi ukubona ukuthi labo baba abanye abantu bayithengithingana for baba omdala. Yebo. But uma benu abaganela abanye obaba benu abayiboni yonke lento babona yonke into right. Abayiboni nje abasho lutho futhi yonke into nje kubona ihamba kahle. Uma ngempela baba benu benani njengezingane kukhona oma benu why bengaphuma imizi bahleli iphi la? Ubaba omdala ubakhelile izindlu abo 2 room. Wonke umuntu unendlu yakhe la ekhaya. Uyabakhela uthi ubakhela ngayo le mali le akabasebenzisa ngayo because angithi bayigqila la ekhaya balandela yena nje. Mayethi bayenza bona yonke into akayishoyo. Hey manje kunina ke njengengane I know kusesayibuza into phambilini ukuthi kuniphatha kanjani ukuyibona nekwi situation la khona fana niwacela umuntu anenzele into kodwa nibe ninobabone nazi ukuthi biological sizala lo muntu. Kubhlungu shem kubhlungu ngoba if usufika kwingane zakhe ubaba omdala cause kuyenzeka if ushoda ngento uzohamba ufike ucele bekhona bonke endlini. Uyabona nje mawungena ukuthi nasi lesi sicefe sale ingane ezihlale ziswele njalo einganeni zakhe yini njalo mhlawumbe ngizofuna izinto kubaba yini njalo mhlawumbe ngizofuna izinto kubaba anifuni ngani kobaba benu. Yabo leyo nto ibe buhlungu shem ibe buhlungu kuthini iyona nto nje ibiphatha kabi ngempela. Lo muntu wayezama wakutshela ukuthi kuthwetshulwe inhlanhla zobaba bakho laba abanye including baba wakho akayivezanga indlela engasizakala ngayo kuyona yonke lento. Cha akayivezanga okwangalesi sikhathi ngifika. Yena wayekusho ukuthi fanele sizame ukukhuluma nawo umndeni sithole kwayena ubaba omdala abe khona because naye ukhona izinto akazaziyo yena. Sure. So nje nanikhula benazi ukuthi kini mhlawumbe ubaba omdala wakho wathatha ifa lomndeni. Yebo thina nje sikhule sazi ukuthi ngoba uyena omdala shuthi umkhulu kade shona wanikeza yena zonke izinto. Kanti cha khona yena okunye akusebenzisayo kwabafowabo. Uma ke ngempela ke kuthiwa ubaba wena omdala uyanenzela zonke lezi zinto oyishoyo. Wena ngokwakho mawubuka neneliseka ngezinto anenzela zona noma mhlawumbe nithola kanzima nithola kanjani kuza kalula noma kuza kanzima masafanele nisisi?
kuyahlukana ukuthi usuke ufuna usizo olunjani. Because okunye uyakwazi ukuthi asenzele kahle, okunye kuba nzima ngoba phela kuzofanele uyokhuluma nezingane zakhe. Kufanele ukhulume ekhona nezingane zakhe, then izingane zakhe ke akubi lula, akubi mnandi kuzona if usicela izinto kubabwazi. Yebo, kuba ngazi ukuthi sithatha izinto zababwazi nezinto ezibhilonga kuzona. Ekubeni thina sisuke sifuna izinto ngoba phela sazi ukuthi obaba bethu basebenza naye, basebenza kuyena futhi. Uyena osifana neboss ngoba balandela yena yonke into akayishoyo. Yebo. So wena mawuyibuka in future uyakhula bamdala uma ukuthi lesimo asilungi, uyayibona usebenza kwenye indawo nami uyibona usebenza kuyifamily, la abadala kunawe benza njani empilweni? Bayasebenza, basafunda, kumiphi? Abanye abasebenzi bahleli because zonke izinto abathi bayayizama azenzeki kahle. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe lento isiyatheleleka nakuthina nakulabo abanye nakuthina esizukulwane. Sonke nje emndenini. Mhlambe mangazama ukulungiseka yona konke mhlambe ngaba ngcono. Yebo. Mhlambe impilo ingaba ngcono kakhulu kunalokho. So ekukhuleni kwenu ke sibuyela back kancane nje nifunda yonke into nani bekhamba kanjani isimo nje ekukhuleni kwenu nisekhaya? Benistrugglisha, beniphila kangconywana, bekuphathi nendaba bekumi kanjani ukubuyela emuva nje kancane just ukubalansisa nokuthola ukuthi kuze kufike ekutheni suya inkungu yasuku uyasonto konke enzakalayo, kodwa ke phambilini kuye kwaba mnandi noma bekuvele kubheda? Phambilini bengamnandi kodwa futhi bengingabhedi ngoba ubekwazi ukuthi mesicela into asenzele. Ukusokola bengekho kakhulu ngoba ubekwazi ukuthi asenzele into. Mawucela into nje cha uzokwenzela bandla. Njengoba uyicelile. Inkinga ukuthi hayi mase ufika ke enezingane, hayi cha bandla kubi kuhle. Yebo, hayi. Awukwazi ukukunika into uma ingekho ingane. Yebo. Maze khona kuba nenkinga. Mase khona izingane kuyaba nenkinga. Now bafowethu niphila lempilo niyiphilayo kwena ningayazi nani thi sima kanjani, including noma benu abayiboni lento. Kukhona imndeni nomndeni nomalo no-aunt nobani, abekho abantu abakanjalo kule family? Makele babe khona ke nakhuluma nabo bakuphendula bathini mawukhuluma nabo? Noma bekhona if ufisa ukusho into ko-aunt angithi kuzofanele uqala utshela uma mhlambe. Fanele kube khona umuntu omunye omdala ngithi usayingane wena vele kunzima ukuthi uthi uyingane uqale indaba enkulu. Noma futhi ngathi uyindaba engakanani, ingane isikhathi esiningi ayikholakali mayishinto kanti isuke izosho into okuyiyona. Uthothi ngisho wathi ubucabanga ukuthi mawuya ko-aunt uzofika uyiqale kanjani le ndaba ngoba bazothi hawu nakho nje ukuthi unenzelile, nakho ukuthi unenzelile, shuthi ningane ezingabongi and appreciate nini izinto enenzelwa zona. So kwagcina kuyilokho nje. Wonke umuntu okhulayo oyintombi njenganawe nje uhamba afike esigabeni la khona ebuka abona ukuthi uyathandwa, kuyaqhubeka kwenzakalani. Mawubuka isituation yasekhaya, ubuka wena in future kwezothando, ubuka abafana kulephi izinga mawubona baba umdala wakho enza kanje, ubona uma wakho noba wakho beyithing zabo umdala wakho, mawubuka nje kuwena awubi nayo ifear ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe nawe uzokwela ugibeni olufana nalo lokuthakatha? Kunzima, kuba nzima shame ngicabanga ukuthi nami kungenzeka ngifike kulesimo esiphilwa oma esingekho right kodwa bengasiboni. Sure. Ngoba inkinga ukuthi abasiboni. Mhlambe nami kuyongifica izingane zithi ziyangibonisa ngingaboni. Mhlambe into nje engayenza ukuthi mhlambe ngizama ukuthembela ezinganeni zami ukuthi ngoba ingane iyashesha ukubona into kunomuntu omdala. Noma sometimes umuntu omdala into uthi eyibona ayifihle. Kanti isuke futhi simlimaza. Yes. Indawo nendawo sise imndeni nomndeni msebenzi noma bakhona omana lapho sikhuluma. So labo mana lapho sikhuluma bangakini mabebona situation yakini nendlela okwenzeka ngakho akuthini nina nodwa nibonayo. Kuyenzeka babone ithini imbono yabo mabephawula, nisizwa kanjani ngembono yabo? Bayaphawula yebo, bayaphawula shemu. Kungabi mnandi mhlambe uthola ukuthi ugibelile naseteksini, angithi sigibela amateksi awodwa lapho uzwe umuntu eqala indaba uthola ukuthi akakubonanga, ube sethi uyaqala ukukhuluma ngalo mndeni wakini, uthothi usezoyibamba
ubone nje ukuthi kuba buhlungu kuwena ukuthi hawu kanti siyinhlekisa kanje kubantu kodwa ekhaya bengaboni. Eish. And kunzima nokubatshela ngoba banilaleli. Ukuthi kade kukhulunywa kuthiwani kunzima shame ubuya nendaba ukuthi ayibona kuyakhulunywa la cha asikwazi ngisho ukuthini. Laba abanye abakwenu beside ingane nabo umdalo wakho laba abanye ukwaxoxa nabo bayibona lento abayibona noma nabo kusaduma ubungane. Abanye ngoba bangaphansi kakhulu kwami abayiboni ngalendlela mina ebengiyibona ngayo. Nanokuthi bengafuni ukuthi indaba kube indaba egcwale inganeni njoba bengisuke ngicela yena uma ukuthi bakhulume ibengafuni ngoba phela kuthiwa ayikho indaba engakhulunywa ingane bengibasabela laba abantu bebone lento engiyibonayo ngoba ayikho right. Enye ingane ke lapha ekhaya ebuka njengamanje iyafisa ukuba noba omdala ofana nowakho kodwa ke iadvice yakho to abantwana abakhulile bamantombazane nezingane esekhaya ezenzelwa yonke into uthini mawukhuluma kwiside lokubheka into oyitholayo ukuthi uyithole kanjani qhamukapi? Into engayisho ukuthi ngathi ungasazi isimo sala uhleli khona ekhaya wazi ukuthi uhleli ekhayeni elinjani wazi ukuthi zonke izindlu kini uyayingena yonke into uyayazi yakini ukuthi kwenzakalani because kuyenzeka uhlala egcekeni kukhona into enkulu ungazi ngoba uyingane. Ngazi ukuthi ingane zingaqaphela kakhulu ukuthi mebona umuntu esenemoto hawu ubese sebenza apho ubaba waqhamuka esenemoto bayibuza imibuzo nabo babuze futhi kubazali mhlambe abanye bangaba understanda ngoba abantu abafani. Ucela ukuthini ke kubabukeli bethu beBlack Life ufisa baphawule ngakulephi uyisayif lapha kusize ngani ngoba njengamanje in between awazi noma uphume ekhaya uyithola ukuhlala eceleni but you are afraid of keep it ufuna uphuma kini ngomthetho nakho kini kunesimo esikanje ongasizwa kahle seze kubazali bakho but akekho umuntu ofuna ukulalela ufuna ukuthini ke okucela kubantu lapha ekhaya? Mhlambe into engayicela kubantu ukuthi bangiphi advice ukuthi ngingenze njani ngempela kulesi simo ngihlale phansi nomndeni noma ungeke ungilalele noma ngizama ukuphuma ngenye indlela yami yini iloko nje ngakucela ukubona. Ufunde wafika lapha ekufundeni? Ukufunda ngifundile nje impela cause ngiuqedile umatric wami ngahamba futhi ngaya nasema college. Okay. Right, kusazana sibonga kakhulu isikhathi sakho nokufika nje la uzoshare nathi udaba lakho. Sithemba ukuthi ukhona umuntu ofundayo lapha ekhaya nawe uzothi imbona bayifaka ikhulisa ukwazi ukunika isibindi thumela nalenkinga uyinqobo. Yebo ngiyabonga. Ngelanta enkulu ke masifika kwiBlack Life sifikele ukuzokudiketa indaba ezijulile ezihlubudlu bekhasini nalo lesikhuluma ngalo namhlanje olunye lazo lezo indaba lezo esikunikeza zona ishisa senjengoba sinjalo manje uyasola ukuthi khona inkinga ekhona evela kwamakhelwane noma evela kini ngenxa yokuthwala sifika la uzosixoxela thina solulalela udaba khona omunye umuntu ozofunda kwaye ngoba inhloso nqangi yethu ukuthi ongakaqali engaqali ngoba yikho lento uthi ayinabungozi lento. Nisale kahle siphinde sibonane kokuzayo. It's the Black Life TV.